Esigodini sakithi South Africa niyaphila bafowethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ngibingelele omama nobaba nosisi nobhuti nomkhulu nogogo nonke abafowethu, niyabingela bafowethu. Nibingelelwa uNhlakanipho Senzo Ngema kwesakabiyela ubuka olumehlo mancane, umfana ozala kwabiyela kwambonile. Ya ukhule khona nje waze wafika lapha akakhona namhlanje. Endimeni kaMaskandi, emcweni kaMaskandi ngaziwa ngegcwama la ngempela. Bafowethu kunengoma engiyikhiphile la. Uma uya ku YouTube laphana ufike useshe igcokama la ngempela jikelele zizovela. Ngicabanga ukuthi uzoyithokozela mfowethu. Cela ukuthi ningisupporte, ningeseke futhi ngizonenzela konke okuhle ngoba kuseyistati lesi. Ngiyacabanga ukuthi bafowethu ngisho isihlahla ngoba sikhona isihlahla nje siba nempande phansi. Maye kwasha impande phansi ukufa kwaso isihlahla lapho. Engicabanga ukuthi njengamanje ngisaqhuma ngisazi impande njengamanje. Ngiyakhuphuka